KwaZulu-Natal ithe iphuma nje inhlamvu yelanga kwabonakala imigqa emide abantu bemagange bezovota. Iningi labo abantu abasha abathe bazovotela amathuba omsebenzi. I-youth iningi ayisebenzi nokulungise lokho. Secondly, even noma ubona la qasha abantu abadala abaningi abeqasha i-youth yona engasebenzi. eMthatha e-Eastern Cape bekuphume nesinedolo abantu bezovota. Uma sibabuza ukuthi yini eyenza ukuthi baphume ngothi lwabo baphendule kanje. Kokutshintshalohulumende. Inevama benetshisa abantu tshintshe uhulumende isimo ezizikuso. Service delivery ayikho ezilalini akhona enzekayo idolophu yethu imdaka inje into enzekayo kutyiwa imali. Kodwa ke ezinye zakhamuzi beziyovota zihlangane nembibizane njengoba zingavunyelwanga ukuthi zivote la ezingabhalisanga khona. Sindiye ndaxelwa pha ngaphakathi into yoba ndandibhalise kwenye i-sub-district, that is iNyandeni, and then now ndizovota e-KSD. So bathi ke ngoku ayikwazi ukwenzeka loo nto. eGoli izakhamuzi zithi sekuphele isikhathi eside zikhala ngokungathunyelwa kwezidingongqangi. Zithe nakanjani luzofika uguquko emva kokhetho. They are going to have a new progress after the voting, so there are going to be many changes. eNorth-West nakhona kubonakale imigqa emide abantu bezovota. Iningi labo abantu abasha abebezovota okokuqala. Banethemba ke lokuthi ivoti labo lizowenza umehluko. As a first-time voter, I'm really happy that finally I'm an adult that is very active in society. Hey. Izibalo zabantu abaphume bazovota namhlanje Northern Cape Kimberley zibukeke zethembisa uma qhathaniswa nezinsuku ezidlule zokuvota ngokukhethekile. Bangaphezulu kwe-2,000 ezimbili abantu abebezovota lapha. Iningi labo abantu asebekhulile abathe bazovotela ikusasa leingane zabo. Ndifuna ubona inguquko. Abantwana bethu bafumana imisebenzi. Abantwana bethu bagqibile ezikolweni, abantwana bahleli abanamisebenzi. Besisincane isibalo sabantu abaphume bazovota eMelo eMpumalanga ekuseni, kodwa kuthe ngokuphakama kwenhlamvu yelanga kwabonakala abantu beshaya ujenge. Bathi bazovotela ukulwisana nokucisha konga ugesi. One of the main things is load shedding. Everyone is complaining about load shedding, and locally it's water. eKapa nakhona kuhambe kahle ukuvota nakuba ekuseni namhlanje kudingeka ukuthi amaphoyisa avakashele indawo ezehlukene kulandela ukuqubuka kombhikisho emjondolo yaseBhekela ePhilippi. Deployment that we have there to ensure that the flow of people and the streets are opened. That's why we have stationary people there. Bebeshaye ujenge abantu ezikhungweni zokuvota ePulukwane. Abavoti bathi bagculisekile ngendlela uhlelo lokuvota oluhambe ngayo. Awakamutsa amabutsi ampe. Akubona uyina lephoso. Ari tsamaile butsi. I-IEC eFree State ike yabhekana nenkinga yokungasebenzi kwezobuchwepheshe negcine ilungisekile. Usenalo ke nawe mbukeli ithuba lokuphuma uyovota njengoba kulindeleke ukuthi kuvalwe ngehora leshiyagalolunye ebusuku ezikhungweni zokuvota.